Lapho. Sawubona makoti. Ngabe konke kuhamba kahle? Bhuti, konke kuhamba kahle? Hmm? Kuqondile konke nje, kuhamba kahle? Ya. Konke kuhamba kahle. Hayi, konke kuhamba kahle. Kuhamba kahle makoti. Unesiqiniseko, bhuti? Hayi. Ungakhathazeki, konke kuhamba kahle. Hlamvu lakho, ma. Umbila. Umbila wena. Hawu ma. Umbila wenkukhu obuthi angiyokuthengela wona eRichmond. Ningekeni. Ningekeni, ningekeni. Kwenzakalani la ekhaya? WemaZulu. Baba Siqalo. Hawu. Kuyiwephi le ndlela? Kuvuliwe. Akho muntu. Siyambuza ubaba. Hawu ma. Ubaba kaSiqalo uke wambona? Akekho. Uthunywe uyihlo. Hawu, umthumephi? Hayibo, umthume mhlawumbe uyalinganani ngoba phela Ah, hamo. Ngiyavelelwa yini? Pho yini indaba ungambuzi yena uyihlo? Hawu ma. Ngabe wenze njani la ekhaya? UMaZulu awungitshela umenzeni umamezala wami? MaZulu. Yebo. Umenzeni umamezala wami? Washunqa nje uma ngimbuza ubaba kaSiqalo uyangishunqela nje, kwenzakalani, umenzeni? Hayibo makhumalo, yini ungibuza umamezala wakho, indaba ongabuzanga yona? Mamo. Nawe futhi nje uma unje nawe unje, kwenzakalani ngempela, nashunqa nje le ndlini, kwenzakalani? Hey, makhumalo ntombi, ngiyaxolisa nje ukuthi ngikhulume nawe kanje, ukuthi kuningi okusekhanda lami njengamanje. Kanti kokusiza ke ntombi ukuthi ukhulume. Ungafeli phakathi okwebutho likaShaka ngoba mhlambe ngakusiza kuleyo nkinga yakho. Hayi, ngeke, kulungile nje, into ezodlula, into engatheni. Izodlula. Unesiqiniseko? Eh, kuzodlula. Awuma awuhlangana nobaba omncane ngala. Baba omncane. Ngihlangana phi naye ngoba phela uma ungitshela ukuthi ubaba siqala uthunywe ubaba. Uthe uthunywe ubaba? Eh. Oh, hayi. Kulungile. Umthumephi vele? Angazi uyazi. Njengoba ngifika lapha endlini kuvuliwe akekho yena. Uma ngiyambuza uyangishunqela, wena ngiyakubuza la uyashunqa. Cha ngiyafisa ukuthi kwenzakalani ekhaya, ngiyafisa ukwazi. Yeah. Baba. Jobe. Baba kodwa isibindi esingaka usithatha ngempela sokumisa mangqishana. Ekubeni Nkosi yami izinto zonakala la endlini baba. Hey baba ngeke. Kuyonakala la endlini. Akumele baba engabe uwena osentabeni ofuna ukukhuphuka. Hey mamo ntombi yakaZungu hayi mina ngavelelwa. Baba. Baba, Jobe. Vuka. Vuka Jobe. Hayibo. Vuka baba. Jobe. Jobe. Vuka. Jobe. Jobe. Vuka baba, vuka Jobe. Hayi, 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 hayi. Kwenzakaleni? Baba kanjani? Uyihlo, uyihlo mntanami. Phuthuma, phuthuma bezofisa. Ngiyaxolisa bhuti uma ukuthi khona la ngiphazamisa khona kodwa-ke. Bengicela ukubuza. Hayi ungabuza makoti ungabuza. Sekwenze njani? Ngicela ukubuza lana bhuti. Ngabe unalo ulwazi lokuthi ubaba kaSiqalo uthunyiwe? Uthunyiwe? Uthunywe ubani? Uma la ngaphakathi uthi ubaba kaSiqalo uthunyiwe ubani? Wey, umakoti. Mhlasimpe ngoba nawe uyaveza ukuthi la uma uthi ngoba mhlasimpe uyena onolwazi oluthe ukuthi xaxa. Mhlambe ngabe kuhle uma singase sivele sibuze yena ukuze asilaphe. Kahle kahle bhuti iyona kanye into engilethe la leyo. Ngoba uma lapha ngaphakathi alifakwa libuya nodaka nomazulu angazi ukuthi kwenzakalani. Yabona nje bhuti ngizwe egazini ukuthi kukhona okungahambi kahle la ekhaya. Kanti-ke nawe usalokhu uhleli la. Ngempela ngampela bhuti kwenzakalani la ekhaya? Hayi uyabona wena makoti mina nawe siyafana ngencimishi sizithupha zegwayini. Uma uzokhumbula kahle phela uJobe omdala uye wangithuma lapha phasi kwenhlazuka ekuseni ukuthi ngiyomcelela impahla yakhe. Ngibe sengithi-ke uma ngibuya nangu ukhuphuka la esengitshena ukuthi Kwenzakalani la? Kwenzakalani? Awukwazi phela ungibuza kwenzakalani la. Anganina nonke le khabe nihleli nonke la. Nangibuka kwayimina ngedwa ojahana nomuntu ophithenelwe ikhanda. Kwayimina ngedwa omhubhayo. Imani. Mazulu uchaza ukuthini manje ubhuti mangabe ekhuluma ngomuntu ophithanelwe ubhuti? Lalelani, asikho isikhathi sayo yonke lento lo. Mnakele kubaba endlini usela ngizokubiza. Hayi. Unani manje baba? Nisabuza asambeni. Uma uyakubiza. Mondesi. Hey, Mondesi. Mondesi. Kwenzakalani bhuti? Jobe. Mondesi. Nyakaza. Uyaphefumula wena? Hayi, Mondesi. Jobe. Kwenzakalani bhuti? Uthule ubaba. Uthule. Kanjani manje? Akaphefumuli baba. Hayi bo. Uthi unesiqiniseko saleyo nto? Angayenza le nto uJobe. Uthule. Uphi mama? Ma, uphumile Uphi ngishonele. mama? Mama. Hayi bo Mazulu. Ukuthi abantu engaguli njengenalo. Mina iyangixaka nje yonke le nto. Kunzima. Bantu bami. Hey. Ake ningizamele noma isponge nje. Ngafa inhlungu ngaleli cansi ebengilidlalile. Hayi, mhlawumbe nje isponge sona soba ngcono. Yazi ma iyangixaka nje lento eyenzeka la ekhaya. Ngiyanizwa nje nihlela zonke izinto kodwa akekho umuntu okhuluma ngokukhuphuka. Ukhuphuka. Ukusunjani ukhuphuka? Ukuthi uphi ma? Umuntu onjani ongavele anyamalale nje ashiye ngisho ucingo lakhe ngemuva? Ngempela ngampela uphi ukhuphuka ma? Yeheni bo waseciphiza nenyembezi. Hey ngicela ningiyeke lengane mbudane ningikhulumela yona. Mina ngixakekele kabi ngey'nkinga zami. Yabona nje manje into engenze la ngayo ukuthi nje phela mina bengizoyifunela isipontshi kuphela nje ukuze ngihlale ngokuthokomala kusona. Hey aningiyeke ngiyihambele. Hey. Hey ngiyakhathaza. Hayi hayi hayi. Sawubona wethu mkadala. Yebo, wena. Ninjani ntombi? Hey. Izinto ngithanda kakhulu. Hey ntombazane. Hayi. Ake sikhuphukele sengale endlini engenhla. Awu mama. Hey. Nzima. Bengazi nami ukuthi kuyongifika. MaZulu, ngicela ukhuluma iqiniso. Uma uchaza ukuthini methi imbudane lento engiyikhulumayo? Hawu, MaKhumalo. Kufanele ngabe uma umbuzile ngoba behleli lapha angimazi nami ukuthi ubesho ukuthini. MaZulu wazini ngokunyamalala kaKhuphuka? Hayibo uyangidida-ke manje. Usho ukuthini? Awungitshele nje MaZulu. Yini engenza ukuthi umuntu ahambe ashiye ifoni yakhe ngemuva? Avele anyamalale nje kanjalo. Hambo luni lolo? Hawu, ubamncane ohamba ashiye ifoni yakhe. MaZulu kwenzakalani la ekhaya? Angazi mina MaKhumalo. Ake ngihambe kobhekela uma isipontshi lapha phezulu. Kade ezodinga isipontshi. Ma, ngempela ngempela indaba kaMakhumalo soyithini manje? Yazi MaZulu, impela akusikho ukuthi iqinisa ngikubona. Yazi indaba kaMakhumalo mina isingimi la emphinjeni, ingimi la emagankeni. Yazi ngiyafisa ukuthi uJobe ngempela ngempela ngabe usaphila khona naye ezophendula. Iqiniso kodwa phela malithi njengoba bengasekho nje emhlabeni zonke iy'mpendulo zilindeleke kuwena njengamanje. Eyi, yazi ngiyafisa ukubona uMbube ngoba ngikhumbula kahle ukuthi lo muthi lo esenza ngawo isibopho sasivele siwuthathe kuyena. Ngiyafisa ukuba azosicobelela nje mhlampe khona iqhinga angaqhamuka nalo kulesi simo esiphezu kwaso. Umbube konje ubani? Lo baba lo lapha. Impela, impela uyena lo oyinyanga. Hayi-ke uma usho njalo phela ma, kumele ukuthi uzane. Mhlawumbe ngaba naso isixazululo sayo yonke lento eyenzeka la ekhaya. Kunjalo. Lalela-ke MaZulu, ngicela ukuthi wenze kanje. Phuma uhambe ngoba uMaKhumalo uma eqhamuka la angayifunda ivaliwe ngoba phela uzokubona ukuthi phela sihlangene ngegama lakhe. Hayi, uqinisile ma, ake ngihambe. Ngoba mina ngisazi ngempela ukuthi ikuphi esekumele ngikusho kuyena uMaKhumalo. Mazo, ake ungiphuthume. Ngempela ngempela uma sekukhulunywa iqiniso, yini le ngaka engakudala ukuthi uze uphume ekhaya okulesi simo okusona? Hey Mbu. Ngixakekile. Nawu umndeni wami uphela. Ubhuqabhuqana wodwa. Into engayazi ukuthi kumele ngenze njani. Hawu. Ngiyakweshwama-ke lokho kanjani manje ngoba ngithi uJobe lento ayilanda lapha ekhaya kwakuyiyona ayoqinisa ngayo umuzi. Manje umuzi usuphela kanjani? Hey. Hey. Phela undodana Waphuma phela esibophweni leso esasimisile. Yingakho-ke manje-ke usomthola nje esehlanya. Njengoba kwakushiwo ukuthi nje uma ngabe nje iqiniso lavela noma kwakhona ozobhoboza leli thumba leli, uyoyithola esehlanya noma esefa nokufa. Hayi bo. Uphi yena lo mfana okhuluma ngaye? Mpupe. Angimazi nanokuthi ukuphi. Ngeke ngimkhombe nangokhalo. Phela he emva kokubhokoza kwakhe lela thumba waphuma la ekhaya esehlanya. Eh lo mfana lo wenza enkulu inkinga ngokuthi anqamule isibopho ayesenze nabaphansi. Yingakho ubabona benolaka olungaka phezu kwakhe. Kodwa-ke ngenhlanhla enkulu eh ikhona indlela yokuyilungisa. Ngempela Mbubi. Yebo MaZuma. Kanjani? Ngizocela uphuthume uhambe uyolanda lokhu enabopha ngayo. Iyona kuphela indlela ozokwazi ukuthi sikwazi ukuqaqwa. Hhayi-ke ngizokwenze njalo-ke okusho ukuthi-ke akusafanele nanokuthi ngichithe nesikhathi. Hhayi ngiyabonga sengiyavalelisa. Hhayi akuphuthume impela Ake ngihambe, ake ngihambe. Phuthuma impela, phuthuma impela. Phuthuma impela. Eyi madoda. Eyi. Konakele. Yazi la kunodaba la engifisa ukuthi Hey, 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 udaba lani? Hey, abantu bangifunani? Ngixakekele la, wembisi. Ayi, ayi, abantu bakhuluma zonke izinto ngapha nangapha, ezinye izinto engingekwazi nokuziphendulela. Hey, hey, aningeke phansi, ningeke phansi, akazi nangifunani. Nangifunani ngixakekele kabi mina. Kulungile wena mkankathi. Ningeke phansi. Awu, awu. Vuka. Wena nkosikazi. Yebo. Nizomtshela nini ulokhuzana uMakhumalo ukuthi akukho la ukhuphuka ethunywe khona? Hayibo. Hayi usuyangidida manje baba. Singamtshela kanjani thina vele uMakhumalo lonto? Yini enzima la? Kungani ukugula kwamfowethu kube imfihlo engaka la ekhaya? Awuhluli. Hhayi-ke kuhle impela-ke MaZuma uma ngabe ya uma ngabe lo muthi uwutholile awuthi-ke ngiwubone. Hey. Awuthi-ke sithi-ke asibone ukuthi sithela. Oh ya, nakho-ke awuthi siphinde sithi ukunezezela lapha. Ya makhosi amakhulu. Makhosi. Ya uzweke. Okay. Asithi ukuhlanganisa ke. Sithi upha amandla. Ngizocela ungenzele njena iMaZulu lo muthi ngoba sekuphinde kwakhona engi-eda ngizocela ukuthi uwuthatheke futhi uphinde uwubeka lapho okade ukhona. Hey. Usholo ukuthi ngempela lenkungu kuyena izosuka. Mina owami umsebenzi sengiwenzile-ke maZulu. Ngicabanga ukuthi lo mfana nala ekhona naye uyabona futhi uzobuya ekhaya nesiqiniseko sokuthi naye emqondweni wakhe manje umqondo wakhe inkungu isithe ukusuka. Ya. Usho kanjalo? Kunjalo nje. Ngicela ukuthi ungenzela njena-ke MaZuma, uma ufika ekhaya umtshele lo mfana ukuthi ngicela eze la kumina. Ya. Hayi. Kulungile. Ngizokwenze njalo njengobusho. Impela. Hayi. Angisavalelisi. Ya, hey. Kwenzakalani? Hey. Ngibekwe yini la? Iqiniso lani lokuthi elimkitaza kanje. Akaphilile neze. Ma, baba, nathola nje umuntu esangana. Phumani endlini, phumani. Kanti labantu babengadlali uma bethi ngiyohlanya ngife nokufa uma ngike ngalibhobosa leli thumbu. Engathi njengoba ngavuma nje ukungena kulolu daba kuzomele ngiluphathise kuyikhala amantungwa. Ngoba uma ngingabhekile ngizofa ngempela phela la. Kodwa manje umfowethu uma ngibuza ukuthi yini le angifuna ukumtshela yona ngizothini ngempela? BoJobe ngiyamcela ngiyanicela nivele necebo ngoba hayi umfowethu kukhona okumele ngimtshele kona. Awu kodwa ngoMakhumalo bakithi umkami ngaze ngadabuka ngoba phela mina sekuzomele ngithathe isithembu manje. Njengoba engabathunji abantwana. Hey useyagxolakeke. Ngeke phela ngempela ngiyeke umuzi kababa ufa ngenxa yokuthi mina ngizolana naleyo nto. Cha. Kuzomele ngiyenze lento. Hey yazi ake ngihambe. Okubuhlungu nje ukuthi angazi nokuthi ngahamba nini ekhaya. Angihambe. Khuphuka sithandwa sami uqhamuka. Sami uqhamukaphi khuphuka. Uphuma. Hey, ngami. Indaba ende. Lalela khuphuka angisenendaba ukuthi indaba ende kangakanani. Mina ngijabulela nje ukuthi uyaphila sithandwa sami ngiyakubona. Okunye nokunye sobuye sikubone. Awu ngiyabonga mama. Hey. Bhuti. Hey. Hey bo. Wakithi. Hey bo, hey bo, hey bo. Hamba kahle. Wakithi. Uphumaphi? Hey ngibambe ithambo wena lo. Hayi iziqoso zakhe. Hayi. Angikholwa futhi. Hayi. Hey bo. Yazi bafo, ngifuna umkhumbane wonke ngifunana nawe. Phela mina lokho ngagcina ngalela langa uhambe ekhaya uphithanelwe ikhanda ngakusukela ngangafica. Ayi, mani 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 mani. Bhuti uthini manje? Akunina yini ekade nithi uphuthuma uthunywe ubaba? Uphambanelwa ikhanda nomkhumbane uthini futhi? Makhumalo. Ngicela manje. Konke ngizokuya ekhaya sambili ekhaya. Ngizonitshela konke. Asambeni, asambeni. Uyamuzwa ubaba? Asambeni, hey. Asambeni. Manje manje kwenzakalani? Kwenzakalani khuphuka ndawo yini? Asambeni ekhaya. Ubukani kuba necholo la. Iya ngazi nami. Ngiyabona nje. Mongise. Hawu madoda. Hayi usathumile, usathumile. Ugoda akhona. Hayi ngeke awufanele ngote intombi kaligajo. Hawu ngote intombi kaligajo. Hayi bo. Hey. Ela kasona phela le phakethe. Hawu, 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 hawu. Ehene. Ngotshela intombi kaligajo manje ngiyosho kuma. Uxolo bhuti, awume kancane bhuti. Asambeni. Manje Asambeni sele ekhaya. Hawu. ekhaya. Ehhe. Hawu. Hayi, wemfowethu cha. Umuntu uyathokoza la, siyathokoza nje ukubona mntaka baba. Uphilile futhi nje ungumqemane. Ngiyajabula ukube kuthiwa kuyangampela. Ngabe ngikwevulile inhliziyo. Kodwa ke cha mfowethu la Ngifisa ungephuthume la. Uhamba la kwakunodaba olwalubukeka lephuthuma. Ofisa ungebikela lona. Ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngiyadlula leminyango cha wangimemeza ukuthi ngingene la ngaphakathi ngoba kwakuwudaba olubukeka luyisimo esiphuthumayo. Ngithi la mfowethu cha ngelaphe ngoba le isindle isikhathi eside ukuthi ngabe awu umntaka baba wayefuna ukuthini. Mani. Asiphelele ekhaya. Ma. Ubujobe. Hey ndoda. uJobe akasekho. uJobe besimbeka. Benimbeka. Yini? Benimbeka. Bafo, kwenze njani? Eyo Mondise. Kwaxipha ishobolo lakhida labheka ngakoJobe. Odokotela bakhala ngokuthi iBP yakhe ibiphezulu. Thina ke samfica idindelezile lapha egumbini lakhe esebanda. Weqinisile umame lapha ukhuluma isiminya. uJobe sesambeka endlini yakhe yokugcina mntaka baba. Sesambeka. Kanjalo nje mfowethu. Ewu, hey. Usasokwazi. Makhumalo. Cela ungibekele amanzi mngami. Khona uzoyongigeza. Uze nawo lapha endlini yami. Uzokwenza njalo baba. Ngiyabonga. Qina Mondesi. Yazi ma, iyangidida nje mina yonke lento eyenzakalayo. Udidwa yini mntanami? Ma kungani beningangitsheli ukuthi ubaba kaSiqalo ubephambanelwa umqondo kodwa nilokhu ningitshela ukuthi ubethunywe ubaba? Eh. Yazi nathi besingasonzi njani. Lento nje ivele yasima ngenhla. Yazi ngaphezu kwamakhanda ethu. Abanye abantu beke basho bathi ngaphezu ngaphezu kwentaba etafile. Kodwa ke ayi nawe mntwanami usuyehlisa umoya. Ayi impela nje ngakhuluma le nto siyacela ususixolele. Nathi nje besisadidile singazi simele sithini wena. Hey, Hhayi ngiyanizwa. Kodwa-ke futhi ngiyaqonda ukuthi kungani beningifihlela le nto. Sibuye sibonge-ke naboJobe ukuthi basheshe basidlulisa lesimo ngoba phela beningeke nikwazi ukungifihlela le nto kuze kube phakade. Ekugcineni nje bekuzofanele ningitshele. Kunjalo impela ke kodwa ke ayi. Hayi siyobonga, sesiyobonga ke impela naboJobe. Hey, bakithi laphuma-ke naleli langa. Uyaphila kodwa mfowethu. Siyancela mfowethu. Asincenge mntaka, asincenge mfowethu. Ah. Phela bafo ngiyasiqonda isimo odlula kusona. Ngisiqonda kahle mfowethu kodwa ke abazi kangcono bathi kuba mnyama kakhulu mase kuzosa. Uyazi bafo, ngibuhlungu ngoJobe ngoba bengekho ngcwatshwa bengekho imqala le bekukubi ngaleyo ndlela. Akubanga noma kungabanga kubi kangako kwaba isigubhukane kodwa mfowethu ukuhamba ke komuntu akukaze kunina kwenza futhi ke uphinde futhi ube yigazi lakhe. Hey bafo, ngiyibeka mina icala kuyona yonke le nto eyenzakalile. Cha mfowethu ngiyakuzwa la into engikhipha ke endlini noma engidlayo ukuthi ngenkathi la sigcina ukwebonana sasihlangene sonke lapha kuzingane ezingekho cishe nonkosikazi la umakoti uMakhumalo laphana wathi wena kunento ofisa ukungitshela yona kanti futhi ubaba uma bonke nje babukeka beyazi. Emva kwaloko-ke kwase kusuka-ke ukuphanjanelwa ikhanda lo ungasangitshelanga. Kunento ngifuna ukukutshela yona. Isiminya, isiminya. Hawu. Hayi bafo. Kodwa ngoba nawe uyasho-ke wena wakithi ukuthi kwase khona nomdikheyana angeke ngize ngibe nesiqiniseko engangifuna ukusho ngalelo langa. Zaseyisukile phela. Hayi bafo. Hayi usho ukuthi kwase kusukile. Ngiyakutshela bafo. Umdikheya usuphezulu. Angikhumbuli lutho ukuthi angifuna ukuthini. Hayi hayi. Unesiqiniseko bafo. Impela. UDK. Hayi, umDK ngane yakwethu. Hayi, hayi. DK. Impela. Lungile wethu hayi. Hayi babona. Manje-ke ndodana, awuphuthume ugcina utheni mfowethu? Hey, awu mama. Ish. Ngokwazi-ke ma, angiyena umuntu othanda ukumqambela amanga umfowethu. Kodwa-ke uke wangibuza ngalolu daba. Ngamtshela ukuthi hayibo, nganginom-DK. Angilazi nami lelo gcingo ziqhamuke kanjani. Uyabona-ke ndodana, la emqondweni wakho ukhombisa ukuhlabana. Usukhulile. Uqina impela-ke manje, uqina impela ngaleyo mpendulo. Uyazi ma, mina ngiyababonga oJobe futhi ngiyabavuma oJobe, banamandla. Uyazi ukuthi manje sengiyazi ekumele ngikwenze. Kuzomele futhi ngibahloniphe konke lokho. Kuzomele ngimthathe unkosikazi wesibili. Kuqinisile impela-ke. NoJobe le lapha ekhona angayiqhenya ngawe. Kwamina ngayiqhenya, ngiyayiqhenya ngawe impela ndodana. Usho nje ma. Kunjalo. Eh, no siyapho kulungile ma. Yazi angihambe. Hambe impela. Uyazi mkami. Sesikuside isikhathi siqala mana ngazi ukuthi wena ubuzocabanga. Kona side ngempela isimo sami. Kodwa-ke angikuqondi muthi bengicabangani. Yini ekumele ngiyicabange? Sengisho phela udaba labantwana. Udaba labantwana ukuthi benzeni manje Mondesi? Hawu, mngami. Kumele phela sakho umuzi. Samele sakho umuzi kababa. Yini wangihleka manje? Iyangithusa-ke manje wenze njani? Cha, sithandwa sami. Mondesi. Ya, mntakwethu. Uma kuwukuthi yonke le mibuzo lo ongibuza yona. Yebo ma. Imayelana nokuthi wena ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Hayi, anginayo nencane inkinga. Ngingakwenza lokho. Hawu, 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 hawu. Nduma. Hawu. Ngiyabonga sithando sami, ngiyabonga mntakwethu. Kodwa mina ngiyaphuma. Hawu manje mngani, uye kanjani manje? Uyazi ukuthi angilutho ngaphandle kwakho. Uphuma uyaphi manje? Ngiyakucela nkosikazi. Khuphuka. Asikho isidingo sokuthi uphume. Khuphuka. Ngicela ukulala. Ngicela sikhuluma. Eyi! Ngicela ungangithinti. Ngicela ukulala. Ngiyakuthanda. Molo ntombi endala. Hawu, ndodana. Ngabe kuhamba kahle? Ayi. Ayikho into ehamba kahle ma. Yini? Kwenze njani? Akuyena noma Khumalo ma. Uthembisa ukuthi uzongishiya uma ngisenkosikazi wesibili. Uthi uzokushiya? Ayephi? Hayi ngeke ndodana. Kungenzeka nje ukuthi ukhulumisela nje inhliziyo ebuhlungu nje. Ucabanga kanjalo ma? Hayi ngeke. Akufani naye. Angazi-ke ma ngizophindela kuyena ngizwe hlampe-ke uzobe sewugugulile umqondo wakhe. Yazi ndodana, into engiyicabangayo ukuthi lo muzi uzowakheka kanjani uma ungamthathi unkosikazi wesibili enqaba nalokho. Ngempela la umndeni wakaJobe uzokhula kanjani? Ma ngiyazi ngiyafisa ngabe ngingakhuluma naye la kunje njengokusho mina. We Makhumalo. Yebo ma. Yini le ngizwayo? Kwenze njani? Hawu. Usuzweni ma? Uthi ukhuphuka wena. Unqabela ukuthi athathe unkosikazi wesibili. Ubetshela iqiniso ma. Hey, le. Hayi ke ntombi, lalela la. Yabona ke wena. Thina sacela ngenyongo. Ngalokho ke mntanami, okusho ukuthi la ekhaya uyophuma ngebhokisi. Kanti ke futhi ha, maye babo. Kanti ke futhi ke mntanami. Hayi ngoba sithi sizama ukuhlukumeza. Thina la ekhaya sizama ukuthi sakhe isizwe sakoJobe. Asikuhlukumezi nakancane mntanami. Ngicela nje ukuthi eyi angazi ngenze njani. Ma Uvula nizama ukuthi amadlebe. nakhe isizwe sakoJobe ngokuthi kuhlukumezeke mina. Hayi angivumi leyo. Lalela la, lalela Ngeke. kahle leli. Lalela lana. Lalelisisa Angiyivumi kahle le leyo, ndaba. ma. Asikuhlukumezi mntanami. Fanele ukuqonde nakanjani ukuthi cha siyabadinga phela abantwana la endlini. Bakhona umkhululi. Hey. Abekho umkhululi. Hayi ke mase ngiphendulana Nkosi yami nomalokazana wami la ekhaya kusho ukuthi ngelinye ilanga uyochaza ukuthi angiphume ngendlela la ekhaya. Inganje ngiyazama ukuthi ngichaze ngikulalelisise kahle lo mntana. Umyeni wakho lo uyakuqondisisa lokho. Kodwa phela into esilwa nayo kanye ukuthi kube khona abantwana bazukulu phela nathi sikwazi ukubadlalisa kujatshule kube kuhle. Njengokusho nje ma, umyeni wami ngiyayiqondisisa yonke lento. Yebo kunjalo. Naye ngimtshelile ukhuphuka ukuthi anginankinga. Mayefuna ukuthatha unkosikazi wesibili akamthathe, kodwa mina angikhiphe lapho. Hey, wangehlula ngoba phela isiZulu uyasazi nje mntanami ngenkathi siyokulanda uyongena la amagcekeni akaJob kwakunevumelwano. Uyangixaka manje musungikhulumela la phezulu. Mina sengiqophisana nawe manje ngamazwi ngeqiniso lokuthi la ekhaya kufuneka kube khona abantwana. Mntanami siyakuncela. Ngicela ulalelisise kahle le ndaba. Ilalelisise ngempela. Angazi fanele ngize ngikhulume kanjani nami kuyazwela phela ngoba ngiyafisa nami ukudlalisa abantwana la ngibe nabazukulu. Hey, Wema wawuyoyivuma yini lento kuthiwa uJobe wayekhuluma nawe? Wawungakwazi ukumelana naye. Uyabona mntanami ngimile-ke ekutheni ukuthi uma sengikhishiwe ekhaya akusamele ukuthi nakanjani ngiphindele emuva ngoba vele suke sekuphethiwe ukuthi ngiphume ngihambe ngiyogana. Manje uyangixaka, ngiyalibeka uyalibeka, hayi ngeke mntanami ngeke. Ngenkulu inhlonipho ma, amasango akoMntungwa asavuliwe. Meqhubeka ukhuphuka ethatha unkosikazi wesibili, mina ngizothatha le mlenze yami yomibili ngiphinde. Ihey Nkombose kababa, kuthiwa amasango avuliwe. Hey, ayibo, ayibo. Hayi ngeke. Hayi. Makoti, ngiyacela ungihloniphe. Ngiyacela. Hey, ngiyakuhlonipha ma, kodwa lokhu kungaphezulu kwamandla ami, ngiyaxolisa. Kanti kufanele ngenze njani? Ngibize bani? Mntanami omakhelwane soba ichilo la, siyohleka izwe lonke soba ichilo. Awu kodwa ngiyakucela mntanami ungilalelisise. Ngenkulu inhlonipho ma, kunebhodo engilishiyela ngale ngisacela ukwalibheka. Cabanga ukuthi siqedile mina nawe. Hey. Hayi mama Koti. Ngisikhuluma nawe nje. Ibhodo ma liyasha. Hey. Ngigeza izandla. Hayi hamba. Sazalwa nabanye sofa nabanye. Hayibo, Makhumalo. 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 Hayibo. Wema! Wema lo! Hayibo. Wema! Hayibo. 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 Makhumalo, ngificulele kanje lana. Ulele. Makhumalo. Hayibo. Hayibo. Bizo! Bizo. Usamba. Makhumalo. Makhumalo. Ngina ngina la ukulala kanje. Wenze njani? Oh, oh, Jesu mayini. Kwamasakale, umakhumalo. Khumalo. Ngam. Nawe Ngam. Nkosi yami. Hawu. Ukahle wena. Makhumalo. Ngam. Kuhamba kahle kodwa. Mazulu kwenzeni? Bengingena la ngazi bengizothatha ngificulele la phansi. Yini? Kwenzakaleni? Yazi ma ngicabanga ukumise emtholampilo ngoba sasathatha kancane kanti kukhulu kakhulu. Awu Hayi dokotela. awungihambise. Yenzeka ukuthi inyongo sicela ngisukumise. Uma uzokwazi ukuma. Awu. Is right. Unakele kodwa. Hey, kunakile kakhulu. Oh. Asambe. Asambe asambe ngifike ngokusi. Hawu. So, makoti. Ngicela umlungisele iy'mpahla zakhe zokugqoka. Okay. Mina ngizolunga ngigeze. Ukuthi kwenzakalani kulo muzi? Yeah, sesibuyile. Makhumalo. Hayi ngithe akacambalele ngoba akakabi mncamncam kahle. Hawu. Usendelendele. Usendelendele. Hayi kodwa sibonga ukuthi nibuyile. Hayi. Hayi. Kwenzekani? Sephuthume vele. Yabo le nto engiyizwe. Wahamba nomuntu ogula ubuye uchachambile emsweni. Hey, waze wangimangaza uMakhumalo. Hayi hayi hayi, nangu umuntu ekudla igumbi. Hayi siza nendlela, ngiyekele nje. Hayibo. Mama. uMakhumalo uzithwele. Unamanga wena. Angizwa. Uyabona le ndlela engithuke ngayo. Engishaqe ngayo njengamanje indlela mina ngizibuzile ukuthi kanjani. Hayibo. Hey. Hayi angisazi. Ngise ngabuza nodokotela phela. Hayi bo. Ma yenza kanjani kanjalo ngoba phela thina hayi. Hey. Angithi Sakadwa nje. Hayi bo. Kwenza kanjani? Kowena usuyathi angithi phela sonke sazi ukuthi uMakhumalo isibeletha sikho. Wangitshena lokho mina sasiphasi kwesihlahla lapha. Hey, yiko kwami. Hayi. Bathi ke lapha emtholampilo uma sifika Mongezi. Sikhuluma indaba yokuthi ayibo. Naku phela lo wakwami evelewa nje. Hayi, bangitshela indaba ukuthi hayi, uyithwele. Bangicela ngabantu. Hayi. Bathi uyithwele, ngithi mina kanjani, ngoba phela lo usiqalo waphuma naso isibeletho. Bathi hayi. Babuza ukuthi ubani lo owayemhlola? Ubani lo owayemzalisa? Bathi hayi, salisho igama la dokotela. Bathi hayi bo, bakhuza ibhadi. Bathi lo dokotela isigebengu. Awu. Yi isigebengu. Kahle kahle lo dokotela wayefuna sibuye. Siyobophisa isibhedlela. Khona ezokwazi ukuthi athole imali ngathi. Hey. Isigebengu Hey. bese mnika incwadi zomgunyathi, anike namabeli bomgunyathi ukuze mawusuthola imali nihlukanisele phakathi. Isigebengu. Esikhulu. Hey, ingabe wapi? Mbuzo ukuthi ukudinga manje. Uphi? Usebhadle ejele for isikhathi eside kabi. Futhi nje ngazingabolela khona iy'khiye zazo zophonswa le olwandle. Ibhanti lelifundile. Ebuhlungu kanje asesenziwa nakulo muzi. Dilika jele nje ufanele. Hayi, kodwa ke mina ngijabule nje ukuthi uMakhumalo usezomnika futhi umntwana. Siyabonga. Siyabonga. Siyabonga kodwa ke uyabona umuntu ekuthiwa leve nje segubuzelwe yife elimnyama leli sisemanzini. Mfowethu. Cha, impela besizoke sibe nombhiyozo nje ekhasi bhenguze nathi esijabule nje, sike sijabule kube kanye nje empilweni, impilo ike ivumelane nathi nje sewonjobe. Hawu, sike sijabule. Njalo. Ngivumelana nawe mfowethu lapho. Cha, wemala ake nami ke ngicele nje ukuthi ngibone ukuthi ke ngingakwazi ukugiba indlela elingaze phela ke nebhasi leli eliyakweli kabhanana lingishiye nje, ubone nje sengegezile ngashintsha. Umuntu benzela wona ukuthi cha, uthi ufika la mfowethu ngizwe lezi ndaba zamakhumalo, bese emva kwaloko ke Usuyindlela mfowethu. Sewogqoka nje icathulo, hayi, mase ke ngiyayikhuza. Hayi, ungabusabambezeleka ngempela, Ngihambeke nami ungabusabambezeleka. ngokulungisela. Hayi, sizobona Jobe. Hayi. Danki mfowethu, danki. Igame nje le indaba ezimnandi. Shapwe. Bangakithi le. Danki mfowethu. Bawami, ngisayogqoka la. Hayi, kulungile. Hayi. Hayi, kodwa ma oJobe. Hayi. Hayi. Ngiyavuma. Ngivumelana nawe mntanami, hayi ithongo, hayi. Lihambele ngakithi. Hayi wema. Hayi. Zimnandi impela lezi indaba. Uyazi lezolo lokhu uMakhumalo befuna ukungishiya ngenxa yokuthi kufanele ngisinonkosikazi wesibili. Hayi. Yabona mntanami, ongabe usayikhuluma leyo isuke ingicabangise impi ebesike sibe nayo la ekhaya naye umntwana umuntu, Nkosi yami. Hayi. Lezulu seliyongithethelela, kodwa nje ngalezi indaba ezimnandi, hayi, ngizwa ngithokoza. Ngisho nje nezidalwa seziyongithethelela nje. Hayi. Hayi, kodwa ndodana, hayi hayi hayi. Hayi, umsebenzi wakho, hayi, wenzile. Hayi. Hayi, muhle impela. Siyabonga ma. Hayi. Wonke umthwalo phela usubekwe kimi ma. Kuwumthwalo wami ukwandisa umndeni wale ekhaya. Ukuvusa ikhaya likababa. Hey, Yebo. Cishe sakholelwa kulawa amanga alo yamkhunkuli. Hey, esingamazi ukuthi owapi. Hayi. Kodwa ke akusenani. Hawu, khuphuka. Yebo ma. Nangu umfowenu phela esehamba esiyale kwelika banana. Uyabona ke leli phela ithuba elihle lokuthi uhambe phela uyovakashela lapha kumaZulu. Ngoba phela nomkhululu sekhulile. Hayi ma, ngoba usushilo ngizokwenze njalo. Hayi, yenze njalo ndodana. Mina angikushiye ngiye kobheka uMamntungwa ezansi. Mhlawumbe khona akudingayo. Ah, hamba mntanami, hamba. Hamba. Hamba mntanami. Hey! Zazinhle iy'ndaba osukwini. Hey! Hey! Eh, uyeke kwami Nkosi yami sengimubi engaleni yomntana womuntu. Kodwa-ke sasizama. Yo akithi. Hey, leya nkabi yasekhaya ngomgqibelo ediphini ediphini. Hey yenze ibukwa, yenze ibukwa. Bafe ngibonile. Ihlabana leya kaMajola. Sidudulana khona la. Hlephuka idiphu lapha. Kuze kwakhala abaphathi bediphu lapha bathi ayiphume le, ayiphume le. Ihlephula lona Inzima impela. kakhulu Eh, le eh, eh, ubaba waqeqesha lapha, waqeqesha. Ngiyabona naleyo kusithodlana kwakhe lo kuyeza nawo Hawu. kunawo amandla wakithi. Hey. Hey, uqeqeshile ubaba lapha. Uqeqeshile ubaba lapha. Anawo lo mkhango nje. Oh, usho lo? Ya, phela lo mkhango lo ufana ncamashi nalo wami nokababa futhi. Oh, ubaba omncane. Naye unomkhangi onje. Ya, unalo mkhango lo nje. Kodwa hayi asiphume lapho. Qhubeka nendaba. Yona ingane, awunangane wena. Baba, sobabili siyazi la. Sonke siyazi la ukuthi umkhulu indodana yami. Lalela lana ke ndodana. Isibopho esasenza sisonke la ekhaya angeke size siqaqe umuntu. Uyangizwa? Baba, ngixolisile kakhulu. Leso sibopho leso sizophela ngoba isona ngisekingeni lapha ngifuna ingane yami ibuye. Lalela la mfana wami, awuzobaba mina njengoba ngikhuluma nawe. Yinye nje kuphela into efanele ukuthi uyenze wena. Kuzofanele ukuthi uthole wakho unkosikazi ozokwazi ukuthi akuzalela ingane. Hayi lo msuzo ongitshela wona. Ngixoliseke baba, ngeke ngikwazi ukuthi unkosikazi sibili. Ngifuna ingane yami le eyazalwa yimi. Lalela la mfana wami. Kunye nje kuphela into efanele ngikwazise yona. Ngiyakubona ukuthi ingqondo la ikakahluzeki. Yabona ngokwesintu sakwaZulu. Uyazi ingane ezaleke kanje mfana wami kusuke kuya la ekhaya. Wena umsuzo nje longikhulumela wona. Into ofanele uyenze wena fanele ube nonkosikazi omunye uzokwazi ukuthi akuzalela ingane. Ungalokhu ungisanganela la mina. Mfowethu, ngiyakutshela wena. Ngikutshela ngale yasekhaya ke mina ke. Baba, sobabili siyazi la. Sonke siyazi la ukuthi umkhulu indodana yami. Oy ndodana. Baba, sobabili siyazi la. Sonke siyazi la ukuthi umkhulu indodana yami. Uyavela. Baba, sobabili siyazi la. Sonke siyazi la ukuthi umkhulu indodana yami. Umkhulu. Wandwaza nje. Ngimemeza yini? Duma amantombazane ekhanda. Hey, ngiyaxolisa baba ukuthi khona into engangiphethe kahle. Kona ngakuphethe kahle. Kwenze njani? Yini le ngakuphethe kahle? Unkosana ungivezele umkhango wakho ufana nowami. Uma ekuvezele umkhango wakho ufana nowakho, yini pho engaphathi kahle lapho? Umkhango wakhe uthe ufana ncamashi nowami kanye nowababa omncane. Phela ayikho into e-wrong lapho noma ayikho into eyinkinga lapho. Ngoba phela ubaba omncane nami siyelamana. Igazi eligijima kumina nakubaba omncane wakho liyagijima kanjalo nakuwena naye futhi unkosana. Hey baba, akukona engakuzwa mina lokho. Akukona wakuzwa lokho. Kanti wezwana? Baba, sobabili siyazi la. Sonke siyazi la ukuthi umkhulu indodana yami. Ini? Ini? Hayi kodwa phela lokhuzana. Wena mkhululi cha. Njengoba ngiye ngasho nje ukuthi la igazi eligijima emthanjeni yethu igazi elilodwa. Futhi lokho kumele ukuthi naye abo bakwakho. Kungakudidi nje lokho. Ngifuna ungenzele kanjena ubize unkosana nonkosenye nihambe niyolanda lezi zibonde kade ngiyigawula lapha zesibaya. Akuphuthume nje kungaze kuhlwe la eminyango. Nkosana, Nkosana. Uthi ubaba sambeni siyolanda iy'nkothi bathi ey'gawule. Hhayi, kulungile mfowethu. Angathi ubonile kade ngisigawulaphi. Yebo baba. Akube njalo-ke. Yinye kufanele yazi wena. Into esayenza sisonke ekhaya. Uyangizwa noma awusebenzi kahle. Isibopho leso lena nasegodini. Sezwa baba. Inkinga baba, inkinga leso lento le. Hey, nangifa. Lalela, angisezukukhuluma leyo nto. Angiyibulala lenja. Yini nawe ufuna ungasayona? Bafo. Unodaba olubalulekile kufanele ngithethe. Uyakhuluma bafo. Phela ngena manje imoya ephezulu. Bafo. Ngalizwa kabi. Kodwa ngiqiniso. Babeyazi. Bafo. Ulo Satan. Yona Judas. Yona Judas. Kubu. Kubu. Yona Judas. Kubu. Ayo. Yona. Judas Wethu, kwenze njani manje? Eh? Kwenze njani? Ukwenze nyamasimba yini? Hawu. Ubhiza uthi mnwethu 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 la kanti ungidlisele. Kani manje mfowethu? Eh, ngalokhu. Ibulala le nja. Ibulala le nja. Uzoyibulala le nja mina. Uzobulala wena. Phela ngiyacela mina ngicela ungayenzi le nto. Iy'ngane ziyakudinga noma uyakudinga nami ngiyakudinga sithando sami ngiyacela. NoMazulu uyamdinga. NoMazulu uyamdinga. Nabafazi nabe nabafazi bayo yonke le ndawo bangidinga. Ngoba ngeke yini wena kuyanga manje ngoba ubhizi nabafazi bethu. Usho ukuthini bhuti? Noma muze muze uthi ubani baba kamkhululi. Muze uthi ubani baba kamkhululi. Ini khuphuka. Uyani baba kamkhululi lo? Khuphuka uthini ubhuti? Uyani baba kamkhululi ubhizi Ubaba kamkhululi wena. Usathane lo. Uyinja. WamaZulu. Angisalo mina. Umoya. Khuphuka kanyana. Sala nengane yakho. Ya sengiyiqondisile igwegwe laphaya. Mazulu. Yafa ma. Wakhuphuka uyinhloboni yomuntu. Uyinhloboni yomuntu. Ngenza kalutho mina. Awuyena umuntu wena. Kodwa amadoda ukuthi yini engakulekelela ke sibone kulesimo sakho. Ya hey. Na. Ah, phela ilokhuzana iqale kumnikazi wakungathiwa. Awuncengeke ndoda usondeze isandla nje ungaphakami kakhulu ungaze ube nenkinga ngoba usey'nhlungwini. Khotha khotha khona kanjalo. Uchithe. Uphinde ukhothe ngapha futhi insizwa. Uchithe. Ya, ya kanjalo. Ibo. Hayi. Asithembe ukuthi khona uzobona umehluko. Ya. Ya ke mndeni kaJobe ngizocela ukuthi ke ke ningilalelisise kahle. Ningilalelisise kahle futhi ngizocela ukuthi nehlise umoya ukuze yonke lento ilunge kahle. Lalela we baba. Awona mina awukho umoya engizokwehlisa la. Awukho umoya engizokwehlisa mina. Futhi wena maZulu. Qoqa wonke amanikini akho uphume uphele la emagcekeni obaba mkhulu. Ya, ngivumelana nawe. Hayibo. Lo mthakathi Hayibo. Shaya, shaya, shaya. Shaya lo mthakathi lo. Habe. Ma kwenze njani? Hayibo. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Khululeka maZuma. Ngizosilungisa lesi simo. Kwenzakalani la? Mazuma. Muke, ngicela uphendule kwenzakalani la emzini wami? Ehlisa umoya, ehlisa Ngiyahlisa umoya kanjani? Isimo sinje, eh? Ngizoyehlisa umoya. Wenzani la? Ma. Wenze njani? Iyangixaka nami lento eyenzeka la ekhaya. Ndodana. Engizocela uqaphele. Ithonga lala ekhaya. Linamandla futhi linolaka ngalendlela ukuthi kumele into nento oyenzayo noyikhulumayo uyiqaphele mfana wami ukuze ngelinye ilanga ingabuyi izokudalela inkinga. Ngiyakuzwa babombubi. Manje kwenziwa njani makunje? Ya ndodana into engiqonda ukuyisho la ukuthi umuntu bekumele umgwaze uma wakho uqobo hayi umfowenu futhi umuntu obekumale umxoshe uma wakho uqobo hayi uMaZulu. Ngiyadideka la we baba uMbube. Ngisuka ngalephi noma ukuthi ngimxoshe. Kulamanyala agilwe labantu. Ma. Uqonda ukuthi wena sonke lesikhathi ubuwazi ngalento. Kusho mina lekhaya mina kuphela ongazi ukuthi kwenzakalani. Nami ke webhuti bengingazi lutho ukuthi kanti ngihleli nenyoka la eduze kwami uMaZulu lo. Uyinyoka mthakashana ndini. Hey. Ma. Umfowethu umelele kanjena ebhonga zinhlungu. Awuvukwa yini insela? Bengasali kanti thina kanti thina saqhuma etsheni yini? Kulokho mntanami sekuphela iminyaka emibili wagana. Kanti inkinga esinayo yile eyokuthi kumele manje sekufanele ukuthi ugone abantwana. Uyayibona inkinga ekhona la ekhaya inzima impela makoti ngoba phela. Ngenkathi sikuthatha sasazi kahle ukuthi la sizokwakha umndeni. Eyi khona-ke ma ungalisho uphinde lelo. Kwanami-ke nje sengakusho kugcwala umlomo ukuthi ikhona inkinga ekhona phakathi kwami noMbizo. Kuwukuthi angazi ukuthi ubani onenkinga. Nazo-ke. Uyabona-ke ubaba wakho uzothumela ukhuphuka endlini yakho. Hayi mama, ukhuphuka endlini yami kanjani? Yebo, yebo. Uyangixaka-ke futhi muthi usho kanjani lokho. Khumbula phela makoti ukuthi wena awukwazi ukuthi kube nomuntu ozokulama la. Wena fanele uthole abantwana la futhi okubuhlungu kuyoba nzima endaweni sebelokhu bekhuluma ngawe behleba ngawe belokhu bethi uyinyumba uyinyumba awuzali. Kumele mntanami kuyoba nzima kakhulu ngoba awungeke uze usumelane nesithembu mntanami. Kodwa-ke ma, yena-ke umyeni wami engayenza kanjani lento kumina? Ukuthi athathe omunye umfazi ebengayazi ebengazi ukuthi ubani onenkinga phakathi kwami naye. Hayi cha. Loyo nto yila sizokuqaphela khona ukuthi ngempela ngempela ubani onenkinga uma nje funeka sibheke phela ukuthi ngabe ngempela ngempela uye yini uMbizo onenkinga njengoba sesidale lelisu nje lokuthi ukhuphuka kumele ungena laphayana endlini. Ayi ngeke nje ma, lento nje inzima. Ayikho lula. Hayi mntanami ayizuba nzima. Ayizuba nzima yingoba vele kumele si xazulule. Lalela-ke, le nto le kuzoba imfihlo yethu la ekhaya. Imina, ubaba wakho, ukhuphuka nawe. Uma-ke nje wayethi vo waphahluka, kuzoba inkinga enkulu. Khumbule phela mntanami ukuthi le ndaba le nabadala sebeyayazi. Kukwena-ke. Into ezokwenzeka ebuhlungu ngale ndlela eyisimanga. Oh, ngiyadabuka. Ngabe uzophanjanelwa ingqondo noma uzofa nokufa kukwena-ke. Kodwa nje ngithi lento le ayenzeke ngoba kumele nakanjani ukuthi yenzeke. Sesivumelene, sivumelene phela. Lalela nana-ke ndodana. Yebo. Lo daba engikubizele lona thanda ukuba bucayi. Qhuba ngilalele baba. Ndodana, uyabona ukuthi umfowenu unenkinga. Inkinga? Inkinga yani manje? Unenkinga umfowenu yokungabatholi abantwana. Kanti anginaso isiqiniseko okungenokwenzeka ukuthi nginomakoti naye unayo inkinga. Cha baba ke ngiyayizwa inkinga kamfowethu. Kodwa engingayizwa kahle ukuthi kuko konke lokhu mina ngingena kanjani? Ungena lana-ke ndodana. Kunye kuphela okuzofanele ukuthi ungenzele kona. Wena kuzofanele ukuthi uvakashele umakoti lapha endlini. Mama Shani, khuphuka baba, khuphuka. Kanjani baba umfazi wami? Khuphuka. Khuphuka. Hayibo, hayibo. Hlala phansi. Baba, khuphuka, hlala phansi. Khuluma noyihlo kanjalo. Indlela ekufundisa ngayo leyo mina. Wekhuphuka. Ayihlola. Angathi mangabe Hayibo. ngikuzala uphuma la kumina esendeni ebese uyabhavumuluka. Mina ngisinika ukuthi ngibize indoda enomqondo la eseyihlaziya. Uthi angenze njani ngikubeke kuphi uma ngabe kwenza kanje? Cha, uxolo baba noma. Kodwa ke uqonda ukuthini kumina? Ufuna ukuthini kumina baba? Awusho. Wekhuphuka. Uyaqala nokuzwa into efana nale? Cha ngiqali baba. Wekhuphuka. Uyojabula yini wena uma ngabe ubona umhlongo behla benyuka la egcekeni koJobe? Hawu. Uthini manje baba? Befunani umhlongo la? Befunani? Angithi uyazibona wena ukuthi awufuni ukuvala lo msele lo ugobhozayo, ufuna ukungenisa amanzi la endlini. Uyokujabulela yini lokhu ukubona umakoti ephumela ngaphandle? Cha baba. Ngiyakuzwa, ngiyayizwa yonke into. Kodwa nike nakucabanga yini ukuthi uma engatholwa umfowethu ngale daba leli kuzokwenzakalani? Lalela lana ke khuphuka. Kuyimfihlo yomndeni wami le. Yimina, umkami, umakoti, uwena. Sobani yithi esiyokwazi le mfihlo le. Baba ngifuna nazi ukuthi angifune lutho ezongena ngaphakathi kwami nomfowethu. Unesiqiniseko salokho? Ndodana, konke kuzohamba nohlelo ndodana. Akukho okuzophumela ngaphandle. Kanti nonyoko ukhulumile naye futhi. Kunjalo nje ndodana. Yes. Ngiyasixolisela ukukhuphuka. Kodwa Mbizo kwakufanele senze njani? Ngoba phela la ekhaya kwakufanele silungise isimo esasonakala. Isimo. Ngangibalekela ukuthi singahlekwa yizo. Uyakwazi lokho. Ngalesikhathi nibalekela ukuthi ningahlekwa yizwe. Nakhohlwa imizwa yami. Ey, iphutha nje kuyilona elenzeka. Ukwethuka kwahlanyela wacosha amaphepha. Uma kuthiwa iziphosa emotweni noma iziphosa phasi kwebhlongwe. Nanayomvusa yini? Lalela-ke mntanami. Ngathi usu yangophezu kokwenza. Njengoba bengishilo kwasekuqaleni. Nangu umuntu owenza iphutha esivumelwaneni ekwavunyelene ngaso. Wavele wabhoboza. Ngoba kwakuvele kushiwo ukuthi beke lakubhoboka ithumba uyokufa nokufa. Uma engahlanyanga. Mina ngithi kangenze njani? Ayishintshi indlela engizizwa ngayo njengamanje. Akubuhlungu ukuthi nina ningigwaze emhlane. Okube buhlungu kakhulu nje ukuthi ngitheme ngibheka ngathi othi nini eniphethe umkhonto eningibonde emhlane. Ugwaziwe, silungisa isimo, ugwaziwe. He. Uyazizwa ukuthi uthini? Ngiyakuzwa ma, uma ukuthi aniwuboni umonakalo odalekile ngayo yonke lento. Abantu abalimele ngoba kunabantu abalimele la ngayo yonke lento ekade niyenza. Okuyimina noMakhumalo. Musa ukuyivikela ngoba uyicabangela wena wedwa. Baba uMbube la. Kwenziwa njani makunje? Hey, sibheka kanjani phambili? Inhliziyo zopha. Ngoba njengamanje ngizwa ngathi ngiyagwiliza ngisekuthuleni kolwandle. Ngiphakamisa isandla akekho noyedwa ofisa ekusamukela isandla ngitakule. Siya kanjani phambili? Hey. Ndodana. Kuzomela uyilungise lento. Siyelungisa kanjani ke? Uma isinje ngoba uyabona ukuthi ubhije esiphambili. Eziza ngemuva ke ziyomisa kanjani? Ya, ngiyakuzwa ndodana. Sona isimo asisihle kodwa ngaso sonke isikhathi lihlale likhona icebo, icebo lizosakha. Kulungile. Hey, hey. Kulungile Mbube. Ya. Wena uyoseholo ukuthi kuyiwa kanjani phambili. Makhosi. Mina-ke nje angisahlangani nayo yonke le mbudane eyenziwa la ekhaya. Ngiyoqoqa amasaka ami ngekhaya. Sala nemikhuba yenu ekubona. Wasephuma bo. Ngiyiqala mina lento. Hayi umuntu oyizekela amagwaba bechobana. Yahamba nje ngokumele umsuzo omunye. Awumendo okunuka nonalo. Angikwazi ukuthi icebo lizakho khona. Ya ndoda, ngiyanizwa. Okuzofanele nikwenzeke ninonke mndeni kaJobe. Ngizocela ningenzele kanje. Nomndeni nonke, nehlise umoya, umuntu ngamunye ngamunye nizongitholela amanzi. Umuntu nomuntu uzophatha imali emhlophe bese ningitholela umlotha bese sikwazi ukuphumela ngaphandle kwesango siye le nihambe niyothelelana umlotha ukuze kwazi ukuthi lonke lolu laka oselunembethe bese luyehla lehle ngisho ey'dalweni emuva. Ngoba uma kusuke kuphithene kanjena into uma ngabe kusuke kungathelelananga amanzi ngisho ey'dalweni impela kuyaphithana bese kuhlale kuphithana njalo ekhaya bese kuba umkhokha nje umbusa phakathi kwaleli khaya. Ngicabanga ukuthi yisona sixazululo manje ukuthi osekwenzekile ningabe nisathatha iy'nhliziyo nikubeka kakhulu kuzona ndodana. Ngiyakuzwa ukhumbule. Zulu. Zulu. Kuzwa kanje. Kumele kube njalo impela. Abantwana akufanele neze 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 baze bayazi into efana nale ngoba ibucayi ingawuhlakaza uqede umndeni. Hayi kulungile-ke sizosilungisa isimo. Yebo nina kokwenu ukuthi niqhubeke nomcimbi ingane kulomcimbi ayifakwa ibeka le ekudeni zingazi nokwazi nivalele ngaphakathi ey'fubeni zenu. Ya simfuni umuntu owakhahlelwa ihhashi kulomcimbi ofana nalo. Yebo, oniholayo-ke Mbizo, ndodana, ngicela uqale umcimbi ubahole phambili. Kodwa kofanele kube yimina engithi ngoba phela mina njengomuntu ozonilekelela la ekhaya ukuthi umcimbi wenu uhambe kahle. Siyakhuleka-ke emakhosini aphakathi kwekhaya, siyacela ukuthi le nhlambuluko ibisiba impumelelo, bahlambuluke baze bahlambuluke ngaphakathi emicabangweni yabo ngisho kwabalele. Siyacela-ke makhosi amakhulu, akukhanye kube mhlophe emagumbi amane omhlaba, simemeza nonke makhosi. Thokoza. Enzani-ke impela bahlabana? Hayi asiphoseni amashumi la. Phosani amashumi. Phosa nkosikazi. Phosa amakhumalo. Phosa, phosa, phosa. Khanya, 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 khanya. Seniphinde nithelelana nonke-ke futhi nirawundana kanjalo. Hayi sekwedlulile impela mthelele. Hayi khulula umoya ndodana. Xola mfethu. Mase sishweleza besabheka emuva emaphutheni enzekile. Kube njalo nje siyacela kunina amakhosi aphakathi kuyekhaya lakoJobe koMondise ukuthi lwamukeleke lwakheke kube ingunaphakade ingaphinde yenzeke into efana nale ehlakaza umndeni phakathi akungabi noqhekeko phakathi kwekhaya. Inhlambuluko ize yenzeke ngisho ebantwaneni emuva kwabancane nabasaziyanenxusa silekelelana abantwana ningavumi ikhaya lenu lihlakazeke. Qondisa ngichela ngawa ngila. Cela khanye. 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 Khanye kube mhlophe. Abuka abantwana. Sithembe ukuthi inhlambuluko yabantwana bonke phakathi kwekhaya yamukelekile ke makhosi amakhulu. Siyacela ukuthi kube yinini enizobahola njalo. Siyacela ukuthi uma nisuka la nisuke futhi niphinde nibe umndeni nibambane ngasandla sinye. Angathi umuntu uma kukhona okuvuka bese phinde evusa lokhu kusemuva ngoba kusho ukuthi usiyona ethongeni. Ngicela ukuthi uma sisuka lana sisuke sesihlambulukile sihambe ke nje manje siye ekhaya. Amen. Khanye kube mhlophe. Makhosi. Ngani nje. Yabona mkhulu mfana wami. Uyangitshela la uyihlo. Uthi wena ukhathazwe le ndaba yalomkhangu olapho kuwena. Uthi ufana nowami. Akuphikwa ke lokho. Kodwa ngifuna wazi ukuthi nangu uyihlo okuzalayo. Nami kungenzeka ukuthi ngizale ingane efana nobaba wakho. Kodwa kuzobe ngingasho ukuthi yababa wakho. Kudalwa yini lokho? Ngoba mina naye sigazi linye. Angithi kuyezwakala mfana? Ngiyezwa baba. Ngcono-ke. Angithi kunjalo bafo. Uqinisile ubaba, kunjalo impela. Kunjalo mfana wami. Kulungile. Hayi-ke usungahamba ke Usungakhululeka. Ngithi khanyisa wedluse indlela zikhanye owethu awucamagu wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafa amanzi amnyama kawashe kubantu ihawu izitha zami ngibika ngehawu ihawu izitha zami ngibika ngehawu Khanyisa wedluse indlela zikhanye ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu. Lesolibona uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi, lento iyophetha ngokuyisola. Hayi bowe baba, akusondele sixoxe lo daba. Khumbula lekhaya ushiyanga nedada, usivalele indlela sofa sindwe idada. Khuluma nawe manje kufuneka isibanda, zonke izinto ngathi semahlombe. Wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe, manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge, siqongelelane kube nzima sinqobe. Ngiyathokoza nyanya zami, ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami, cela ningivulele indlela, ningipha amandla okuhle ngizonenzela. Yehlisani ulaka, ngikhuluma nani esenakhothama. Yehlisani ulaka, khuluma nani esenakhothama.